Sikubingelele namhlanje ku Dr Khehleleze YouTube channel mawukhona lapho khona ekhaya sicela upress ibutton elibomvu uyasubscribe. Sihleli namhlanje nodokotela osuka all the way from enquthu osuka phezulu kodwa ngasebabananga abantu bonke abasebabananga Paul Petersburg, abantu abasemsinga, abantu bonke abasedandi, abantu bonke abase yonke le ndawo laphana konke la kwaZululand abaye kule ndoda. Na indoda namhlanje sithathe sayidonsa sayiletha lana esizwe idumela layo noma sizwile ifana no Dr Khehleleze indumandumane yadumezizweni isihlahla somdlebe nontela mzimba bejempeje mfazone empandla inhliziyo zamadoda ibomvu nina basethethe nabasenyimbane mkhonto kwazi igazi intaba ikhala manzi dictionary intaba idida umndeni. Namhlanje ke ngilanda isosha okuyona indoda engizwile kakhulu ukuthi kunomsebenzi wenzayo. Siyakubingelela dokotela. Yebo njani? Siyaphila Khehleleze, uyaphila wena? Hayi siyancela. Ngike ngezwa kuthiwa ubuwelile usezweni laseSwatini. Ubuyokwendani eSwazini? Usondeze nje dokotela lapha. Bekuyiwo nje umsebenzi olokho ungiphusha uzongweze ngaphesheya kwamabhodo. Uma uphahla dokotela wena ubiza ezakini ubabiza kanjani? Ngibize bona onzo zomshazo maqhobozo maziliso leshado mahlobo qhozini lombongo. Nakho ke. Yes, lapha ekhaya komama kuyikhona umsebenzi engawuthatha khona kakhulu owakanzuza lo msebenzi. Umshazo omazilisa. Yeah. Onoshada. Yeah. Yebo. Manje ngiyezwa kuthiwa ubuyubulale futhi ngomuthi. Iqiniso yini lokho? Khona la sibe sihle khona lesokuthi siyabasiza abantu bephile. Ukhona umuntu khona ofika khona esethi mina angisafuni ukuthi ngilokho umuntu ngiyale sengikhathele ukuvika ihouse enzela dabuka bese ngiyaphuma ngaphandle komuzi ngilande esinye isikhwama okuyisona sithi phela cha siyamusa umuntu endaweni leyo kuyikhona kufanele ohlala khona nabantu abafana naye. Yema ke dokotela kuvumelekile ukuthi mawulapha ubuye futhi ubanyuse? Angithi kufanele ngimangiqeda lapho kufanele ngigeze lo muntu enginike phela isilwane ngigeze ukuze ngihambe ngikwazi ukuphilisa abantu. Mangiqeda nje ukugeza ngihambe ngemfuleni nalesilwane anginike sona ngiyabuya lapho sengiclean ngigezekile ngoba ngigeza nenduku zakhona ekhaya. Laleli lapho khona noma mbukeli lapho khona namhlanje sihleli nodokotela uDr Mnyaka ohlala endaweni yasenquthu, indoda eyaziwa kakhulu ngamagalelo ayo emithi. Iyasho ukuthi yona ibuye futhi ibaphelezele abayezulini jike khona ibuye yona. Ayi asazi ke namhlanje ke dokotela sigxilile lapho into esigcile yona kakhulu sizwile abantu bekubabaza in terms of ama business. Abantu bayasho bathi hey kunezinto obenzela zona eziyisimangaliso kakhulu. Asazi noma nawe unabafana abancane yini osebenzana ngabo? Anginakho ke lokho nokho. Kube yiwo nje amakhubalo nenduku ehlanganisiwe namabutho. Ayi manje bayakubabaza dokotela ngaleni nquthu bayasho bathi yini le ndoda kunento eshaya ngaye kunika yona nje ukuthi hayi hamba oshisa hamba ogeza yini leyo dokotela? Ikakhulukazi ke kulezi insuku cha ngisashaya ngamabutho bese ngiphinde ngizoshaya. Hayi kukhona okunye kwamafutha lokho sekukhona manje ongathi kuphamisa kakhulu bathi magic oil cha yakho umkhulu futhi oke wathi emkhulu ngiyezwa lapho yazenza into wanginika irecipe wathi ake uthathe u1 no2 no3 no4 no5 no6 ngayihlanganisa lezi zindu ngempela ngathi ake iqale kimi iqali ike yathi ayiqale kimi imvuselelo oqala ukuze ngikwazi ukuyikhipha imvuselelo kubantu ngayiqalisa kimi lamafutha ngithe base ngaqalisa kimi ngabona wenza umehluko ngase ngithi no man ayasebenza lamafutha umkhulu akangirobhanga adlala ngami unginike irecipe okuyiyona yona ngase ngithi abantu ngiyabanika nami sengiwaphethe lamafutha kodwa ngiwathatha esandleni sakhe lomkhulu emnanje amadoda Khehleleze indumandumane. Ake ngizwe dokotela uthi wena lezi insuku udonsa ngamabutho yini amabutho? Amabutho kusuka kwamakhubalo ahlanganisiwe kakhulu ahlanganise nelwane ezihlukahlukene izilwane zasehlathini ezingelwayo nenyoni ezinkulu ngokhozi ikhova kuyizinto nje kuyicombination nekhova konke nesikhova sikhona lapha emabuthweni sithi ayakhothwa ayafakwa emzimbeni kodwa ikakhulukazi kufuneka uthole lezi zenhlahla kakhulukazi ilwane ezinhle ezikhanyayo ezihlambulukile. Manje dokotela ngoba uthi wena uyinyanga wasugqoka kanjena ngathi ubuyodlala ibhola waba clean kanjena kwenze njani? Apha amabhayi nezikhumba namaketanga nezimpondo. Ngicabanga ukuthi lezo nyanga for sure sezashona le ezayigqoka kanjalo lezi ezigqoka izimpondo ungamboni noma umbuso lobu noma ikhanda nasekhanda awazi noma ugezile noma agezanga manje nje sesiphumile kulezo nyanga enjalo asinabo noboya emadlebeni simela nje siyinsizwa ezisalanda ugezile ezisigezile umuthi uyawudla nje wena? Ngiwudla njengoba ngudla umuthi ngeke phela nginike into engayidlile mina yeah ngoba
Manje dokotela ngizwa kunensizwe ebeyangitshela la erun business layo ithi kunesigubhu angazi yini isigubhu. Oh isigubhu kahle masiqala nje isigubhu sesengadini siyiselwa Yeah. sesengadini lapho kutshaliwe engadini umbila nemfino yentanga lapho kuqhamuka iselwa leli selwa liyoma mase lomile ligujwe phakathi likhishwe imbewu lembewu bese thina seyilahla imbewu sithathe leli selwa sifake umuthi amabutho amafutha sihlanze yonke into eyinhlanhla makufanele ukuthi into eyenza inhlanhla ukuphamisela umuntu ibusiness iyona ke makuthiwa isigubhu sekubizwa ngesigubhu asisho isigubhu eshaya izayoni esontweni sikhuluma ngesigubhu lesenhlahla. Manje ngeke ngezwe kukhulunywa umnyubaba onebandla elikhulu ethi uwena wamvusela ibandla lakhe kwawuwena futhi omnika isigubhu ikwenzeka yini ukuthi unike umuntu isigubhu sebandla abazalwane bangene esontweni. Kuyenzeka lokho kodwa bayafihla phela labantu bayafihla kakhulu labantu bakhona abafika kuwe bayafika impela bayifihla lento ubona ibandla ligcwele tempe ihholo lize liphuma ngaphandle ungazi lo muntu kanti labantu ushumayele ini yena kanti yena yedwa ngoba nanga amakhelwane kunesonto kodwa ubona iqathule eminyango eyoni zu7 lapha kuyena 75,000 abantu nalewa 75,000 ke kodwa nje manje ngoba uthi abanye baphuma ngaphandle basuye sebenzani ngaphandle kanjani baba angani uthi wena kugcwele abanye baphume ngaphandle sisho ukugcwala phakathi ehholo leso wakhi ihholo mawumfundisi abantu begcwale ehholo beze bephumele ngaphandle kwehholo basasonta lapho basasonta usondeze baba senze kwakhona izinto ezamakhamera uthola umuntu uyabuka ku TV kodwa manje wena lesigubhu sakho usifakaphi lapho ngoba phela unehholo nasendlini siyahlala athi ukhuluma naso umuntu lesigubhu uyakhuluma naso masekamereni lakhe lo muntu wena osicontrolayo wena ngeke mina ngisicontrol ayifuna sitshele ukuthi ufuna nisenzeni namhlanje manje laba banamathenda ke laba namathenda nabakhuluma naso lesigubhu sabo esamathenda esamasondo esomuntu oqalayo ufufusa ibhizinisi one tuck shop naye futhi unaso esakhe zimo size ngesize lezigubhu zihamba ngemali manje ngifuna ukwazi ukuthi ubungozi baso emndenini buthi bungakanani ngeke sikwazi ukuthi sisebenze ngento ezoba nobungozi emndenini le mali zoyidla nobani mawusuyitholile mawuzoba nento ezoba nengozi emndenini akufuneki into ezoba nengozi emndenini manje umuntu osinyama bethe nginyama eCambridge noma lapha kaBoxer noma eSpa osinyama nje ejabulise igubhu zakhe zizwe usi lentuthu le eshunqa ebaleni zijabule iphakama umsebenzi wakhe manje ake kwenzeke dokotela njengamanje umbukelo uyasibukela ekhaya uwayilanda igubhu ayilanda eMozambique akasayifuni lezi igubhu azimlalisa ebusuku uyakwazi yini ukuthi umsize umuntu onjalo akabuye phela uzobuya phatha imbuzi emhlophe white nemali futhi imali semfuleni malulwandle liseduze siyolwandle sifike senze umgilingwane omnyanga naye futhi esilahla lento yakho ayilahle khona akayiniki wena ngeke ngiyithathe mina ngoba nami ngizothatha ibhoki engazazi ayithathe Mozambique senzolanda ibhoki mina la ekhaya ngeke ngilanda ibhoki engazazi nami nginezami engazazi nami uthi zafe kanjani now zasekhaya komama kanzuza nezasemahakeni enkalithi awuzazi ukuthi zafika kanjani lezi ibhoki manje sengizothatha futhi nezaseMozambique ngeke mina Baba Mnyaka siyajabula namhlanje oqala ukusibukela nikhumbule sihleli no Dr Mnyaka ophuma endaweni yasenquthu. Baba Mnyaka before siqhubeke kakhulu ngizothanda ukuthi masihamba ngokuloko sihamba ngendlela uhamba ubatshela abantu utholakala kwephi number siqhubeke sihambe phinde bakhumbuze futhi utholakala lapha awusho uqala iaddress yakho la utholakala khona. Ngise 2928 empumelelweni area enquthu eduze nje kwasedolobheni yes 2928 empumelelweni enquthu area inamba yakho otholakala kuyona ithini 079 720 7790 079 720 7790
osekhaya mbukeli ekhaya lapho khona sihlelo Dr Mnyaka ophuma endaweni yasenquthu uyasho ukuthi 2028 endaweni yasenquthu lapho athi uhlala khona ulaphela khona iyalapha le ndoda phosa amathambo phansi indoda edila kakhulu nabantu abamasonto indoda edila kakhulu nabantu bamabhizinisi abantu bamathenda abantu abathi mina ibhizinisi lami seliwile ufuna uqala phansi impela ufuna ukunyuka ephezulu le ndoda ithi no I can make it ngiyagaranta lokho ngizwa igalelo lakhe ngizwa izigi sho kanjalo isiZulu sithi ngizwe izigi ukuze ngimthathe ngimlande ngimlese la nami ngimtraceile ngizwa abantu bebabaza udumo lwakhe bebabaza umsebenzi wakhe bethi cha le ndoda iyayenza lento yenzeke isendaweni yasele abasempumalanga sithi abamfonele njengamanje ku079 le number ishilo sizoloke sishilo njalo baba umnyaka uma ukhuluma kanjena umuntu njengamanje ake kwenzeka ukuthiwa ufuna izilwane noma ufuna imkhovu uyakwazi ini kumnika izilwane noma imkhovu nawa unawo nama nginawo umkhovu ngoba umkhovu uyona izinto yes kungcono mawuzofuna amafutha omkhovu hayi umkhovu ngoba umkhovu ufuna ufuye uphakele uphinde ugange ekhaya umkhovu uganga ndlelani ungalala nezingane zonke uzulale nanawo masuqedile ngengane akuyona into okufanele siphasise kakhulu leyo thola amafutha khona uwathake nawo ngezinto zakhe ezini hayi ube nenuno okuthiwa umkhovu ekhaya manje makuthiwa ufuna inyoka hey kunzima kakhulu la ngoba phela nginokubona ezinye zezithombo ugaxa inyoka enkulu wena uyithatha aphi lezi nyoka siyayiphahla ke entabeni straight leyo nyoka unomuthi esisebenzisayo omkhulu kakhulu ongeyona umuthi ezingathi kufanele sifonelane ngawo ufuna uze uzohlala phansi sikhulume ngawo manje akwenzeki lezi nyoka zikujikele nawo ngeke zikwazi ayithi seniya communicator nazo niyazana niyakhuluma niyaxoxisana zingakhi inyoka zakho awu njengamanje sengaba nezintathu ngoba sengadedela ngathi ayihambe manje lezi zinto ezinye nipho ngoba kuyazalana lethu uyakwazi futhi ukuyixoxa uthi ayihambe ayihambe kodwa ixoxa ngento ethile phela ayikho into oyilanda ngento ethile bese ihamba futhi mahala manje kuyenzeka yini umbukele ekhaya njengamanje athi ngicela ungiboleke inyoka eyodwa ngiyosebenza ngayo ngibuye ngiyibuyise hayi ngeke ngcono ithathe nje kube yakhe ekhiphe konke ngamasenti akhe egoqose konke impela noma ngafika ku2 million imnike ehamba 2 million 2 million ehamba impela ithathe impela engabheka abheke emuva akenzeki ifike imjikele ekhaya ngeke fanele mayibone ngathi iphamisa ikhanda ethinte mina futhi ngihambe ngoyithethe hayibo wena usayena phela wami xumana nalomuntu lo nizwane hayi ukufunda kupheli bafowethu ngihleli no Dr Mnyaka indoda yaphansi lemayakeni endaweni yasenquthu ufunda kupheli hlala njalo usilandele lapha ku YouTube channel Dr Khehleleze ungakhohlwa ukusubscribe kanti njalo sikhona futhi nalapha ku Facebook page nyanga yodumo ungakhohlwa ukuthi sikhona imithi yonke uyayithola number 407 Salmon Groove lapha ku Anton Lembethe emgwaqo waziwa ngo Smith Street endaweni yaseThekwini khona amakhambi ka Dr Khehleleze mina indumandumane yadumezizwe no baba u Dr Bayanda Mnyaka mina ngiyayideda indawo njengamanje ngithi mina dokotela awusho kokugcina inamba yakho kungenzeka ukuthi ukhona ongayizwanga kahle inamba yakho ithini baba 079 720 7790 engizokubuza dokotela kokugcina ukuthi uSlay Queen kuwena usiyatholakala yini noma awutholakali utholakala kakhulu uSlay Queen ngalendlela ukuthi mawufikile nje kuba no2 days ukhona sebewuqedile abantu kufuneka wangizwa ngathi mina ngikhuluma ngoSlay Queen wokwazi ukukhuluma ngento ongathi ngakusasa into ayisekho la ngoba ayihlali lento iyabasiza abantu bayabona umehluko abantu izenzela izinto bakhuluma abantu besho bethi cha amphinde mkhulu ngicela ezu5 ngicela 4 ngicela 6 njalo bangethe ubazi ngizobuya nayo ngoba ngisuka kubo kwayo la embizeni yakhona straight kubo kwaSlay Queen kuseThekwini kwenze unabo abantwana baba umnyaka nginabo abantwana bangaki bawu4 abafazi usho ukuthi nje okwamanje mkhulu ngisancenga nje uchaza ukuthini mawuthi usancenga mama nje oyedwa ubani isibongo sakhe uMasibiya wakuphi ekhaya wasenkandla indaba unabantwana abawu4 wena unomfazi oyedwa okusho ukuzama nje mkhulu abantwana labantwana bawo mama oyedwa uyazi ngeke ngaba insizwa
bahlukene kakhulu impela omama. Asibambe lapho sizoyibamba lapho izobuye siqhubeke futhi ngoba phela sifuna ukwazi ukuthi inyanga ihamba ngokuqonda yini ngoba kufanele nibe nisibonelo emphakathini. Otherwise wena nami sizodibana futhi ngelizayo. Hlala no Dr Khehleleze ku YouTube channel, usubscribe laphana. Siyabonga sikuthanda ngothando lika love. Thank you very much.